Abomnyama, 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 Zulu. Ngimdala, ngimdala, bafana bami, ngimdala, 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 ngimdala. Zinsizwa, zinsizwa, sigijimela zelashone. Sigijimela zelashonela. Zinsizwa, zinsizwa, sigijimela zelashonela. Yini wena? Uyangazi yini wena? Uyangazi yini wena? Yini wena? Yini wena? Yini wena? Yini wena? Uyangazi yini wena? Yini wena? Yini wena? Yini wena? Yini wena? Uyangazi yini wena? Ungithengise esigodlweni, wavele wabaleka, wavele wabaleka. Ngithengise esigodlweni, ngithengise esigodlweni, mfowethu. Ngithengise esigodlweni, mfowethu. Ngithengise esigodlweni, mfowethu. Ngithengise esigodlweni, mfowethu. Hey, wavele wabaleka. Wavele wabaleka. Wavele wabaleka. Wavele wabaleka. Ngithengise esigodlweni, mfowethu. Hey, wavele wabaleka. Wavele wabaleka. Wavele wabaleka. Ngithengise esigodlweni, Hey, mfowethu. ngithengise esigodlweni, mfowethu. Ngithengise esigodlweni, mfowethu. Ngithengise esigodlweni, mfowethu. Ngithengise esigodlweni, mfowethu. Hey, wavele wabaleka. Wavele wabaleka. Wavele wabaleka. Wavele wabaleka. Ngithengise esigodlweni, mfowethu. Zinsizwa, zinsizwa, sigijimela zelashonela. Gijimela zelashonela. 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 Zinsizwa, zinsizwa, sigijimela zelashonela. Wena mntana, wena malanga mntanami, umboxelane mntana. Wena malanga. Wena malanga mntanami. Wena malanga. Wena malanga mntanami, umboxelane mntana. Awukodwa umphoxelani. Unomalanga umboxelane mntana. Awukodwa umphoxelani. Unomalanga umboxelane. Awuleki kusasa lakho. Unomalanga umboxelane mntana. Wena malanga. Wena malanga mntanami. Wena malanga. Wena malanga mntanami, umboxelane mntana. Ngiyabingelela, ubusisiwe wakwaNgcamu, oyi-tour guide esebenza ngezinto zakwa-culture kanye neze-nature. Namhlanje na-ke ngisendaweni ebizwa iNdlondlo Cultural Village. INdlondlo Cultural Village iyindawo nje esemkhambathini. Sisebenza kakhulu kule ndawo ukufundisa ngamasiko akaZulu, imvelaphi, imikhuba eyenziwa kaZulu kanye nemidlalo nje eyenziwayo kaZulu, ngayo yonke nje ephethe usikompilo lwakwaZulu. Iyona msebenzi esiwenzayo ukugqugquzela lokho. Namhlanje na ke sizobe sivakashelwe isikole, abantwana abasuka eTreverton College, isikole esikhona la eKZN eMooi River. Bazofunda ngezinto zakwaZulu, bafuna ukwazi ngemvelaphi yakwaZulu, imikhuba esiyenzayo kwaZulu, izinto ke sobe sibaperformela zona, sibafundisa zona lezi. Khona la eNdlondlo Cultural Village sizobe sinezintwana nje ezimbalwa esizobe sibafundisa ngazo ukukhuliswa komntwana ngokwesiko lesiZulu, amasiko agcinelwa wona, babone nezinto esizenzayo kwaZulu njengokusinwa kwengoma, imikhuba eyenziwayo, nokuthi kunini la kusinwa khona ingoma, ihlukene kanjani ingoma, nezintwana nje ezihlukahlukene, kubalwa nako izinto zobungoma, ubungoma, isangoma, inyanga. Sizobe sibafundisa ukuthi kuhlukene kanjani, yini umehluko phakathi kwesangoma nenyanga, nokuthi kunini la umuntu khona ebona khona ukuthi uyisangoma. Sizobe sibenzela ke izinto ezinjengalezo, baphinde bababona abantu abayisangoma nabayinyanga, baphinde basinelwe futhi ingoma. Silindele bona ke njengamanje and silindele ukuthi bazophuma la bengafisi ukuhamba, befisa ukubuya njalo njalo. Siyabonga. Baleka, baleka wena, baleka, ngithi baleka wena, baleka, baleka wena, baleka wena, baleka, baleka wena, baleka, baleka, baleka wena, baleka, baleka wena, baleka, baleka wena, baleka sekunzima, baleka wena, baleka sekunzima, baleka wena, baleka, baleka wena, baleka sekunzima, baleka wena, baleka, baleka wena, sekunzima, baleka wena, baleka, baleka wena, baleka sekunzima, ngithi baleka wena, baleka, baleka wena, baleka sekunzima, ngithi baleka wena, baleka, baleka wena, baleka sekunzima, baleka wena, baleka, baleka sekunzima, baleka. Umthangala othinta into nokwenzeka Khaya Madlovu. Yeka kuwena othinta into nokwenzenjani. Seyifikile baba ihambeni ezamele umuzi. Othinta into nokwenzenjani. Into nokwenzenjani. Othinta into nokwenzenjani. Isibaya phambi kokuba hamba emshadweni, ngokuba ke sike sathi thina sithanda kakhulu ukugida, ngithi ya sizoke singazenziki izinto ey'ningi, siqede ngalokho bese singena kubona-ke ukugida, sobalinda khona laphana. Ngale-ke kukhona isibaya sey'mbuzi, isibaya sey'nkomo nesey'mbuzi kuhlezi ibekwe phezulu ukuze iy'lwane njengey'mbuzi zinganqontuli lokho sekuvuniwe. Impela kuba kanjalo, kuba kanjalo kanjalo nekhona nalezi zilwane omakolodo nani nani, lezi ezike zigibele, ezinye zidla, sizazi ngokuthi zidla iy'nkukhu nani nani, ziyayidla nombila nani nani. But uma ngabe siyakhe kanje, isikhathi esiningi siyaye sithi uma ngabe sesiyakhile, uyayibona iy'tebhisi lezi ey'khuphukayo, bese siyifaka izinto ezameva engeke kube lula for isilwane ukuthi sikwazi ukuthi singene. Sithi uma siyakhe inqolobane, sakhe ingabi lula ukuthi ufinyelele esivunweni lesi esiphakathi. Unyaka olandelayo sike sikushiyeke okumbalwa esikubekele unyaka olandelayo. Lokho esikubekayo sikubekela unyaka olandelayo, siyaye sikuthathe bese sikubeka enqolobaneni. Iyona leyaya inqolobane eba nayo yonke into esisuke sidinga ukuthi siyitshale onyakeni olandelayo. Iyaye ibekwe nje kungabi lula ukuthi kufinyeleleke kuyona. Mengabe ufuna ukuthatha okuthile, uzobe umama uzobe sethatha umntwana. Ozokwazi ukugibela kanje, ima kanje yana nje inqoloba. Izobe sesizobona phakathi. Banana wa. Eh, thiwa banana wa. Eh, banana wa. Eh, banana wa. Eh, banana wa. Waze wamba lo mba lo yelwe. Eh, wi melo melo yelwe ma. Mdala wa. Mdala. Ngimdala. Kaze ngamdala. Bafana bami ngimdala, ngimdala. Kaze ngamdala. Ngimdala bafana bami ngimdala, ngimdala. Mina ngimdala. Ngimdala bafana bami ngimdala, ngimdala. Kaze ngamdala. Ngimdala bafana bami ngimdala, ngimdala. Kaze ngamdala. Ngimdala bafana bami ngimdala, ngimdala. Ngimdala, Kaze ngamdala. ngimdala bafana bami ngimdala, ngimdala. Kaze ngamdala. Ngimdala bafana bami ngimdala, ngimdala. Ntsuma ntsumane le. Ibeka wathi. Mina wangitshelwa. Ntsuma ntsumane leyo, Mina wangitshelwa. imbiza badala leyo. Mina wangitshelwa. Ntsuma ntsumane leyo, Mina wangitshelwa. imbiza badala leyo. Mina wangitshelwa. Ntsuma ntsumane leyo, Mina wangitshelwa. imbiza badala leyo. Mina wangitshelwa. Ntsuma ntsumane leyo, Mina wangitshelwa. imbiza badala leyo. Mina wangitshelwa. Ntsuma ntsumane leyo, Mina wangitshelwa. imbiza badala. Mina wangitshelwa. Wenhliziyo yami, wenhliziyo yami iyacomplaina, ithi no. Wenhliziyo yami, no, wenhliziyo yami, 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 wenhliziyo yami. Mina Awuceli kube isangoma mase uyacela ukuthi kanjena. Iyenzeka-ke lento, ufike wena, ufike wenze ukuba isangoma ngithi. Emva kwesikhathi uzohamba hambe funa uwenze ube umthandazi, lezo zinto zizoxhantela kuwena zonke. Ngobani? Kuzobe sekuthiwa idlozi ilokhu nje ukuba umthandazi kunesikhwele sokuthi usebenzisani idlozi kuphela, sekufuna manje ukwenze kokubili kuhambe kanje. Siyezwana? Yes, umuntu. Ngithi uthe ukuphethe kokubili, ukuba umthandazi nokuba amakhosi. Nako-ke sengiyangena ngiza kakho. Uzongibona ngani ukuthi fanele ungibhulele, ungishayele amathambo noma fanele ungikhulekele emakhandleleni? Angithi ngumthandazi mina, ngumthandazi, ngumakhosi ukhanyile, ngihlanganisile lento. Ngethami ngiyalapha emsamo, ngizodonsa impepho yobabamkhulu, ngishise la, ngiqhwize ibani zami ezingidingayo ukuthi funa ngenze njani, ngikhuleke la, ngibize obabamkhulu bonke, ngibabize lapho ngisuke ngigqokeni, ngigqokani ibhayi lami, ngigqoke ijazi lami lokukhuleka. Emva kwalokho ngiyababiza, ngibabize bonke. Bese ngibabizile, bese ngingena laphayana-ke, ngiyakhuleka, ngibuza ingilozi-ke manje ukuthi le ngilozi ayikhuphukeke manje, nangu umntwana wabantu enenkinga. Emva kwalokho-ke bese kuyahlakazeka, makhosi. Ugcina, I promise. Umehluko phakathi kwedlozi nethongo, ngoba futhi like mhlampe mathiwa mhlampe unesithunywa, usuke unedlozi noma kuyahluka? Idlozi, angithi yini, sangoma nedlozi, kube khona ithongo. Ithongo ilabantu laba abangaphaphi kakhulu, ayizwa leyo nto. Uma ngabe unedlozi, idlozi lenza nokuba yini. Isithunywa sijwayele ukuba ilabantu laba abantwanyana abancane, uthola ukuthi uzovezela ingane, yenze something ingane, abahamba nje bengakaze bathintwa yilutho, aba-clean, abangakaze benziwa lutho. Inikele ithongo, lilike ingane, uliphatha kahle ithongo lakho, ungalenzi nokuba yini, kukanjalo nje. Kanjena like lama sangu like umuzi umuntu mayicabanga ngawo. Mingabe cabanga ngawo, yenzeka shem umdonse lowo muntu ukuthi kukhona into ayicabangayo-ke manje, emva kwalokho kuzokhuphuka into ethize, bese uyambuza yini ndaba kube kanje. Mhlambe wena uphethe umlenze, ayizwa lona, mina ngikwazi ukuthi uphethe umlenze, kodwa kuzogijima kuze kowami umlenze, mase ngithi, "Hayi guys, yazi ngizwa sekufike lo sisi lo ngaphathwa umlenze ngale ndlela," bese uyaqhamuka ukuthi, "Hhayi, imina engiphethe umlenze." Ngaleso sikhathi usuyaphuma kumina umlenze wakhe, angithi kukanjalo nje. Ya, omunye, yes baba. Makhosi. Makhosi. Amagama abantu manivula la, niye niwakhiphe yini ukuthi cha, hayi, usibanibani wena mhlawumbe owenza ukuthi kuwe, noma kuvumelekile igama lomuntu? Bhuti, kuyenzeka ukuthi enem ukuba isangoma kahle kahle uyaba naso isitifiketi sakho. Ngokuqala lokho uba nesitifiketi sakho sokuthi ukhiphe izimfihlakalo ongafuni ukuthi uyikhiphe uyisangoma. Uma ngabe ungenaso isitifiketi salokho, anginalo ilungelo lokuthi ngithi ubhuti lo uyena obulala wena, izwe leyo nto, anginalo ilungelo. Uma ngabe kodwa nginesitifiketi sami la odongeni esikhombayo ukuthi ngingakudalula noma kuba yini, ngizokudalula, ayikho inkinga. Makhosi, mangabe uya kumuntu, ngoba ujwayele mhlawumbe ukuya kumuntu, uya ngokwazi ukuthi okay, awuthi ngiye kulona itifiketi nje khona ezofike asichayele kahle ukuthi nampa abantu ababhubhisa umuzi wasekhaya. Kuke kuthiwa mengabe kukanjalo, uke uthi uyaphi, uye emhlahleni. Kunezangoma ey'dala ukuthi vele ziyokhipha imhlahle lapho usuke usuyokhipha imali ebhekile, hayi njengathi esiyingane, bese beyafika beyayihlahla yonke indaba, usuke usuyisimanga ngobulala umuzi wabantu. Ngiyayizwa leyo nto, makhosi. Ngiyabona ukuthi ufake ibheshu labantu besilisa. Ngiye ngibone abanye obhuti futhi befake bebophela amabhayi abo la emaceleni. Indaba kwenzeka kanjalo? Ma'am or miss, ngizosho nje ngithi. Siphiwe iy'phiwo ezingafani. Uthola ukuthi mina njengoba ngifake ibheshi lami ngangenwa amakhehla ayefaka ibheshu, efaka umqhele ekhanda, bese kuthi ubhuti lo ngala wangenwa wogogo, kufuneka enze njani? Abhaqele, afake ithawula, asezofaka ibhayi. Uthola ukuthi ushuqulile ekhanda, ogogo-ke labo. Mina njengoba nginje ngangenwa amakhehla, mntakagogo, uyayizwa leyo nto? Yebo, kukanjalo nje. Ukuthi mhlawumbe ke isikhathi esiningi akwenzeki umuntu ayobhula mhlawumbe inkinga zingekho. Kodwa ngike nginje anginankinga, ngihlalele ekhaya. Kuyenzeka yini mangifika bese uthi uyashaya nawe, bese uthi, "Hayi webhudi, cha, hamba nje uye ekhaya, akukho lutho"? Yes, uma ngabe ukuthi uyisangoma esineqiniso, awufuni ukudla imali zabantu, uzoyikhuluma indaba, uthi, "Bhuti, yabo, ngibe ngisathe ngishisa impepho la, ngibe ngisathe ngiyakhuleka, angiboni lutho. Ngicela uthathe imali yakho baba, ungiphumele uhambe." Uyayizwa leyo nto? Uma ngawuthi awufuni ukudla imali zabantu, kodwa uma ufuna ukudla imali zabantu uzobala u-this and that, into engekho. Uyayizwa leyo nto? Kukanjalo nje. Sibe sibamba kancane, sinotshwala besiZulu. Sasazele! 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 Come on, man! Busisiwe. Sanibonani bothisha nabantwana base Treverton College. Ngithi angibonga kakhulu ukuvakashelwa yini. Ngibonga kakhulu ku Miss Xoli Mzinyana. Umiss wenu sesixoxe naye ngaphambi kokuba nivale niye ku emakhaya kuma holiday. Sikaze sibonane, ngicabanga ukuthi bese bengangidlula nje. Sibonga ubuchwepheshe-ke, ngibonga babamkhulu okuyibona basise ey'koleni ukuthi sifunde, ngoba ngaphandle kobuchwepheshe ngabe asihlangananga namhlanje. Siyaqala nje ukubonana kahle kahle, sesiyazana-ke manje ngoba sengiyambona, bengimfanisa nje ey'thombeni, uyabona. Yinto-ke enhle-ke leyo-ke kwaZulu ukuthi-ke abantu uma bengazani kube khona into ezobahlanganisa, babe into eyodwa. Ngithi angibonga kakhulu-ke nifike la ekhaya leNdlondlo Zulu Dancers. Leli qembu ngizocela nje ukuthi ngithi ukunipha kancane ngoba nisebasha. Ngiqale ukusebenza nabantwana ngo-2010. Nizomangala ukuthi kunama graduate la. Kunama graduate lapha. Ake munye nje use high school, abaningi nje basetishara, abanye sebeqedile. Kuyinto enhle kakhulu, mina ngaphambili kubona abantwana nje ngasho ukuthi ngiyabazala ngoba ngina 42 manje iminyaka yami yokuzalwa. Ngizalwe nje emakhaya, isintu ngiyasithanda. Ngokwamaphepha nami kukhona enginakho. Ngiyi-marine engineer, so ngenza i-maritime studies. Ngisebenzela uTransnet eThekwini. Lokho engikwenzayo kuyinto yokujabulisa abantu abasha, ukubakhombisa, ukubalida ngalento okuthiwa isibonelo. Nginawo umama, khona abantwana, ngiphelele nje. Lokho engikwenzayo ukubakhombisa indlela ukuthi noma ngabe ufundile kodwa kufanele ukwazi ukuthi uzehlise, uyothola imvelaphi yakho ukuthi wena ubani kahle kahle, yabona. Ningamangala ubudlelwane enginabo nabantu abangaphandle kwamanye amazwe, bethanda nje loku ba umZulu nokuthanda into yokhokho nogogo, ngoba ngaphandle kwalokho ngempela angeke ube yilutho, ufanele uzazi. Sike sanomshado nje la wabade bevele eMelika, babekhala, ubone ukuthi bayakuthanda ukube nabo bazazi ukuthi kahle kahle imvelaphi yaphi ikuphi, yabo ikuphi. So ngisho ukuthi ke ngiyakuthokozela ukuthi nifike nisebancane, ningaphakami batwana. Umhlaba lo awulula, kodwa azisa umzali wakho, uhloniphe la uvela khona. Ngisho ukuthi uney'ngisi no because kubalulekile kodwa ukuthi wazi ukuthi uvelaphi. Mina njengoba ngisho ukuthi ngina 42, ayikho into engingenayo kule minyaka enginayo ngala amandla ami, hayi ukuthi khona mhlambe usopolitiki, cha, ukukholelwa nje ukuthi mangiguqa la ngikhuluma nabantu abangizalayo bayangizwa. Angazi mina ngithola yini. Yebo, yilokho nje engingakuthokozela, nokuthi ke mhlambe ngingaze ngilibale okokwehlisa yonke into okukhona lapha ngezansi, miss, nokuthi mase siqedileke usisibusi bengizomcelela mhlambe akotele emotweni yenu ukuze ahambe nichazela ke indlela nje, uyayazi, nize nifike lapho la nizolala khona. Ngiyabonga. Kaningi njalo besikade sibambelele, sasilibele nje, sigongobele kakhulu laphana eZululand, ngoba iyona esasi eShakaland esasikade si-introduce kuyona. So bengiye ngithathe nje abafundi baka-matric ngihambe nabo ngiye eShakaland. Kuthe sekuba isikhathi sa-COVID, iShakaland yaseya kwangazuthi baba ney'nkingana, ngoba bonke laba bakwi-hospitality industry ba-affected. Sase sahamba saye e-Valley of the Thousand Hills, e-Thousand Thrills, ngonyaka odlule nabatwana. Kwasho ukuthi khona-ke umkhaya wami osesebenza eGoli e-St Stithians, uZimbili, usebuyele ngapha-ke kodwa manje e-Durban Girls College. So waletha abantwana bakhe la, washo ukuthi sengiyihambile zonke lezi ezinye, kodwa ngicabanga ukuthi la ila sengizohleze ngibuya khona, awuze awubazame nawe. So ngicabanga ukuthi ney'ngane zibonile ukuthi manenza nenza ngokuyimisela from sithathwe egeyithini. I've been to so many places zama-cultural villages, kodwa lana siyazizwa ukuthi samukelekile, abantu abenzi abenzeli. So ngihamba phe kwamagama akho-ke ukuthi ubatshele nje abantwana laba esibafundisayo, ngoba banazo vele lezo y'ngisi ey'nkulu zo because babe nenhlanhla ukuthi bazalelwe ukuthi bekwazi bengasebenzi kakhulu, kodwa noma bengasebenzanga ngamandla abo njengawe, babe nenhlanhla yo because kodwa bazazi nje ukuthi bangobani, basukaphi. Nathi sizama lokho. Ngelinye ilanga umuntu othi esesemelika mhlampe sebona ividiyo yakhe idlala eMelika, mhlampe usufike neqembu lakho niyoperforma e-State Theatre, ethi, "Hayi bo, ngiyamazi ubhuti lo," ngoba yabona, ngoba bona bazoba avulelekile amasango abo. So siyabonga, nathi sitshala nje lokho ukuthi umphaka bohamba nawo sebehamba simi lapho. So ngiyacabanga ukuthi sisazosebenzisana kakhulu. Siyabonga. Sanibona, igama lami nginguyamkela wakaCilo, ngiqhamuka edolobheni elincane eMtshezi la kwaZulu. Ngila eNdlondo Cultural Village. Ngithokozile kakhulu ukufika lana, futhi into engiyithokozele kakhulu ukuthi masingena emagcekeni ala ekhaya kunokuthi nje begxile nje esikweni lesiZulu, baqale basitshela ngokuthi sikuphi nendawo, igama lesigodi, njalo njalo. Siyafunda nje nangegodi eziseduzane, so nje kungichazile lokho ukuthi nje abazange nje vele nje basixinge, yabo. Yeah. Sanibona, igama lami ngu-Asanda wakwaMadlala, ngihamba no Uzuza kaRhadebe. Yeah, sila eNdlondo Cultural Village. Into engiyithanda nga le ndawo sikuyo namuhla ukuthi yebo, baqale basitshengisa ukuthi yini ekumele siyenze, kodwa kumnandi ukuke uhlangane nabantu bangakini abazokufundisa usiko lakwantu nakho konke nje esikufundile. Siyacabanga ukuthi izinto esisazodinga njengabantu abancane abasadinga ukukhuliswa babaZulu. Yeah.